Umcineka uziqhelanisile ney'nkulumo zikangizimkhulu ezithi ngempela bahleli ubhojozi lapha noKhuzani, akuphileki noKhuzani. Kanjalo lapha noNjoko naye futhi uy'qhanisile nodaba. Ngiyathemba ukuthi abaningi basuke kubonile lokho wazi cha noma singaba khona ungaboni ngasolinye phakathi kwami noKhuba lapha nalaphaya, kodwa akukaze kwafika emahlweni abantu. Sikhulume njengamadoda kuphela futhi siqhubeke nempilo simnandi. So-ke lokho kushiwo umacengwane naye futhi wayiqhalanisa nakho, yabo. Lana-ke siyabona-ke yena lapha umcineka neshethi ley'mbali laphaya. Siphinde sibone noSihle uSihle Masango, siyamazi-ke sonke uSihle Masango. Kanjalo Nkinsela uSihle Masango. Nangu noTshatha naye siyambona. Bese kuba uKhuzani, kube uMthobesi. Kanjalo-ke nensizwa lengayazi kahle. Bebehlela wase abhala uTshatha la njengoba le video liposte uMakatazidudla wabhala wathi sesimphucile ama-USB ne-laptop umgodi angakithi manje. Besaqhubeka nay'inkulumo ebiyiphoste umacengwane uPresident Mabhengu. Cha, bakwethu angisho ngithi amageza amahle noma ngithi upoto nensimbi bakhiphe lapha EP ingoma eziwu-6 or 7 uma ngingaphosisi. Sazama ukuthola ukuthi lezi ngoma zizothola kanjani, kodwa bona mayikhiphe mhla ka-11, kodwa uma ngithi ngiyabheka angiziboni la ey'ndaweni ey'dayisa umculo, kodwa-ke sizozama ukuthi sikubuyele nazo sicela ukuthi ngabe itholakala kanjani.